Ngisacela ukubingelela nguMangothobane sangoma esipolonye ezinye esipolo amathambo. Umphathi wekhubalo sandla sensimbi usigo sentambile ezibomvu zamadoda. Namhlanje ngizophinde futhi ngiqwashise ngalokho sengibuya ngo-part 2. Kunamaphupho othola ukuthi uyaphupha wena. Uphupha umuntu ethi menzele into ethize uvuka uyenze. Kunabantu abagangayo abakwazi ukuyisitha ngabantu abangasekho ngoba bazi amathuna lapha abangcwatshwa khona. Uzothi wena uyavuka uthi ugogo wakho umenzele itiye kanti usucushiwe emsamo. Kanti lowo muntu uhambile waya ethuneni likagogo wakho. Uyaganga uyisitha ngaye ugogo wakho. Sengisho ukuthi amanye amaphupho kuyadingeka ukuthi enihambe niyoba-check-a kulabantu abahlolayo ukuze uthi uma wenza into eqondile. Ngoba omunye umuntu wena njengoba usebenza kahle into zakho zikhambela kahle. Izitha zakho ziyahamba ziyohlola ziyo-check ukuthi wena iliphi idlozi elikunikeza konke lokhu. Idlozi wena elikumbethe. Mase beyahamba ke beyokulelo thuna beyoyisitha ngalo bekutshele izinto ezizophambana nalelo dlozi. Uzothola ukuthi lelo dlozi lalisonta lalingahlabi. Uzothola ukuthi lelo dlozi behlaba. Ma esenza kuwe lo muntu ma eseyisithile ngedlozi umese ekhuluma into ephambene nalelo dlozi mase uyayenza nawe mase izinto zakho ziyavaleka. Yikho ngithi lezi zinto lezi eziphushwayo eziningi kufanele ukuthi niyi-check ukuthi kahle kahle zisuke edlozini ngempela yini. Ngoba uzolenza itiye uwenza umsebenzi kanti labantu bafuna inyongo noma eyalelo dlozi wenze nawe kulahleka inyongo, kulahleka amagazi, kulahleka imswane, kulahleka izinyama ezibalekile. Sengisho ukuthi ke ezinye izinto kuhle ukuthi niyi-check ukuze nizohlala ngaso sonke isikhathi amadlozi enu azovikeleka. Siyathokoza uMangothobane ilokho nje bengidlulisa namhlanje. Kufanele niqaphele thokoza.